Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kube yinjabulo yodwa kubantu umculi kaMaskandi uKhuzani Mpungose eqasha imbangi yakhe enkulu umthandeni Manqele emcimbini azoba nawo ngezi-5 kaNovember ozobe useKings Park. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi ilanibolo khona le video. Makuqala isijonele lelikhasi wamuyelekela igama lami ngosibonga konke wakandwani Mothanda ungangibiza intatheli kaYouTube. Bajabule bahluleka nokuzibamba abathandi bomculo kaMaskandi igcoka amalisho umthandeni Manqele bezwa izindaba zokuthi na kanjani uzobe khona emcimbini ozobe ungezi-5 lapho kuzobe kushiyela ngikhona abaculi abahlukahlukene inkundla okubalwa izinqunqulo zikaMaskandi kanye nabeminye imikhakha yomculo. Lezi ndaba eshiya abaningi bejabule ezivele namhlanje kuvezwa uhlula abaculo seqinisekisiwe ukuthi ngampela bazobe bekhona ngawo uhlaka 5 kuNovember njengoba uKhuzani ubene media briefing ebanjwele endaweni yaseGoli. Abantu ke babe nokujabula kwahlukahlukene bancoma nesenzo sikaKhuzani. Lokhu okuze emva kuba abantu abaningi bebengathembi ukuthi ngampela igcokama lingagcina liphumelele kulomcimbi, kodwa ke sebeqinisekisile ukuthi nalo lizobe likhona kwabaculi abazobe bekhona kulomcimbi. Bafethu mina ngizofisa ukwazi okubhala kweni ngalo lodaba khona lapha kwi-comment section. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.